la esikhona namhlanje ngifuna lento lokunikho njenjalo njengoba sikhona nje la asizele la ukuthi singcono kepha sizele ukuzocela uNkulunkulu ukuthi angakuflatheli akukhumbule bunzima imithetho yayo kunjalo asipha amandla sisayinsukwini zokugcina amaNazaretha emhlabeni mawuthanda iqiniso ulazi uyimukela lemali kuthiwa iBhayibheli noma nayo uneyinkinga kodwa akasikho la ezangokuduso uthi uNkulunkulu abantu mase benje kuyobe sekusondela izinsuku owethu umthandazo ke lathina sithi asicela ukuthi enze uNazaretha ube uNoah balesikhathi sanamhlanje Amen. wona umthandazo engimikona ukuthi khona sesiyayibona izimpawu zonke njengoba wabikezela kuzokwenzeka sesicela ke uNkulunkulu ukuthi njengoba wadala uNazaretha wakuvusa siyocela ukuthi ubenze kube uNoah esikhathi sanamhlanje kube ibona obuyosindisa labo yobakhetha nakhona kodwa uyazi uma engakuvezela manje ukuthi hayi ngalela suku oluthile umhlaba uzawubhubha ngomlilo noma ingani bese uthi uzawuqala ukutshela abantu bokwenza lokho abakwenza kuNoah bokuhlela uthi-ke ma uNoah uNkulunkulu ngoba uyasazi silungile uthi ma ngabe esemakhisile umkhumbi waqeda wathatha yonke into wayifaka bemsheka bethi umfana asibani hayi udlela inye iwayini-ke namhlanje umbhedo yonke lento ayishona wasewuthatha uNkulunkulu ukhiye wawuntshontsha kuyena the seyiqala umonakalo sebekhala beshaya amawindi sivulele uthi uyawucalaza ukhiye usefuna ukubavulela usekhohliwe ukuthi ngesikhathi ebatshela ukuthi uNkulunkulu uthini bathe angabe udle hlobo luni lewayini-ke lo mfana asibani namhlanje uNkulunkulu wawuthatha ukhiye wawufihla bamuka namanzi nathi-ke amaNazaretha asithi siyithanda impilo inhle yonke into izwe libuyile kodwa singakhohlwa ukuthi sesibheke ey'nsukwini zokugcina masingawaphika amazwi kaNkulunkulu sesibheke ey'nsukwini zokugcina umthandazo wethu asithi masithandaza sithi khumbula uNazaretha ubenze kube yibona okuyosindisa umhlaba angazi-ke kodwa ukuthi kuzokwenzeka kanjani ngoba iyahlupha indaba yenkolo kuye kufika isikhathi nathi sesisifikele khona isikhathi la abantu inkolo abayithatha bayenze yabo sesinjalo namhlanje kulamaNazaretha inkolo sekuyiyethu sesingaphezulu thina kwayo ithina esefayile sikhetha ukuthi kwenziwani kanti inkolo iyona okufayile ibe ngaphezulu thina sibe ngaphansi silawule kodwa namhlanje into eyenzakalayo kwela ikali into eyenzeke endulo enkolweni ungadideki ayikho into eyenzeka namhlanje eqalayo okubona kwenzeka namhlanje kwenzeke endulo uNkulunkulu usebenza nje ngendlela eyodwa lokho okubona kwenzeka namhlanje kwenzeke endulo iBhabhiloni laselinje mhla ilibhubhisa laselinje nathi njengoba sesinjena nje iGomora neSodoma kwasekunje walibhubhisa nathi njengoba kunjena nje siyasondela iy'nsuku niyibonile izifo sesike salifikele nangakwazi nokuhamba navalwa nokuthi nihlangane nenzalo izimpawu lezo kufuneka niyifunde ukuthi khona okuzofika esingeke sikugweme iy'nhlupheko sekuyoba into yini angiphethe le ndaba kaMkali wendlela yokusiyala ngendlela yokuyiphatha yesaba ukuhlola izono zabanye abantu hlola ezakho uzawusindiswa ungahleli abazalwane abonileyo ngokuba ubusuku nemini kuseyinyembezile ngezono abazenzileyo phambi kwenkosi uThixo umnene uyamhawukela umuntu uyathanda ukwazi ukuthi akusibo ababi bodwa abonayo nabalungileyo bayona akubona ababi bodwa abonayo nabalungileyo bayona kodwa umlomo wakho ungabi banzi kwabonayo kodwa umlomo wakho ungabi banzi kwabonayo ungababazi kakhulu izono zabanye abantu uma uzonda ababi uThixo uzokuzonda nawe ngoba lapho kuhlala khona uNkulunkulu yilapho kuhlala khona izulu
Uma uzonda abonayo njalo wena uhlala ubona abonayo la phakathi kwethu bese ugcina ungabathandi ngokuthi abalungile, uzokuzonda nawe umnikazi wakho. uNkulunkulu ke lo. Uzokuzonda nawe. Ngoba lapho kuhlala khona uNkulunkulu, la phakathi kwethu njengoba sihleli nje. Yilapho kuhlala khona izolo. Manje mawuthi sona siphume lapha phakathi kwethu thasiye. Lapho kuhlala khona uNkulunkulu, lapho kuhlala khona izolo. Incwadi uShembe athi abayivule ngalelo langa. Kwaba uMateyu weshagalolunye. Ivesi le-10 kuya kwele-14. Ikhona futhi le ndaba kuMarko wesibili ivesi le-15 kuya kwele-16. Lapho kuhlala khona uNkulunkulu, lapho kuhlala khona izolo. Akuncipheki ukukhuluma phakathi kwethu okukhomba izolo njengoba silapha, ngoba mazila izoni zisendaweni yazo. Zize kumnikazi izo mazila izoni zize kuShembe. Ayikho enye indawo ezingaka kuyona. Uma zila yila sizawugezwa khona bese zikuyeka ukona. Asingayixakike kakhulu ngokona amaNazaretha. Ubusisiwe onenkolo ebekezelayo kulungile mfundisi uma ungayitholi siyadlula. Tolile. Uyitholile? Awube mfishane. Incwadi kaMateyu yesishiyagalolunye indimana ye-10 neye-11. Kwathi ehlezi ekudleni endlini, bheka kwafika abaningi abathelisi nezoni bahlala badla noJesu nabafundi bakhe. AbaFarisi bekubona lokho bathi kubafundi bakhe, yini ukuba umfundisi wenu adle nabathelisi nezoni na? Ngiyabonga mfundisi. Umqalo wendlela wayifakazela ngalamazwi ukuthi la ukuhlala khona uNkulunkulu khululeka, la uzawuthola khona izolo. Usho njalo inkosi ilanga kufika omunye umama lithi semkayideni ngazi ngapha kaZulu. Lo mama mefika uthi awu Shembe, uhleli nabantu ababi kanje lana khona yonke inhlobo. Vuma ngibakhiphe. Abalungile labantu awukwazi ukuhlala nabo. Uthi umuntu wasezulwini lalela ke mama. Uzokhululeka. Laba onodoli bami abasilutho ngayo yonke lento engiyenza la. Benza lokho engithi abakwenza. Balunge benje. Imina kuphela owazi ngoNkulunkulu. Manje musa wena uthi uma ubuka labantu bese ubona yonke into engalungile la kubona. Bese uthi kunjeni nje ungayisho leyo ngoba uzobahlubuka. Bazohlubuka. Kanti bezela benje uNkulunkulu wabavumela abangena. Ngoba ufuna mase befikela bese beyakhila. Indoda yayibulala amakholwa eBhayibhelini yagcina umsebenzi wayo kuyini? Eyayimisele ukuthi ibulala amakholwa. Manje laba ke samba nabo manje zobahlaba kangaka. Awuboni uzosiqoshela abakhokheli la. Usiqoshele abashumayeli. Hayi kahleni maNazaretha nginikhuzile entabeni phumani lapha. Abantu bakaShembe laba ubameme benje. Uyabazi yena ukuthi kusasa uzoyiyeka lento yakhe. Khona namhlanje angeke aphinda ayenze into engalungile. Kodwa masothina la ekhaya kunje hayi ngeke maNazaretha. Akhambi kanjani. Asiphume ekugadeni abantu nezono zabo, siphume ekukhulumeni ngezono zabantu ngoba omnikazi wabo uyabazi kangcono kunathi. Uyena ozobageza, uyena ozobakhipha. Thina masifuna ukubakhokhela asiye ku14, siye ku23, siye ku25. Bese sifika lapho siyiqale phansi sinesikhathi sonke. Mawunkosikazi ungakwenzi lokho. Mawuyinhlanhlathu ungakwenzi lokho. Mawuyinkosazana ungakwenzi lokho. Bese sibona ukuthi umuntu ngeke ajike. Ngoba ukuqhamuka usuzosiphanyeka othini ungakaze nakanye wangiluleka. Ukuzomona umuntu emsini. Kanti ubeze umuntu ngothando uzogcina sethi ayo nalama kukhulunywa kanje hayi ngase ngingalungi.
ngisho lokhu ukuthi nilizwisise kahle lelizwi. Uma omubi eza kuwe ngobubi bakhe noma ngentukuthelo ethile nawe umhlangabeza ngentukuthelo, awazi yini ukuthi uPawulu wathini encwadini yakhe, incwadi yabaseRoma leyo lesibili ivesi lesishiyagalombili? Kepha labo abanombango bengalaleli iqiniso, belalela ukungalungi, othola ulaka nentukuthelo. Labo abanombango bengalilaleli iqiniso, belalela ukungalungi, egcineni bothola ulaka nentukuthelo. Labo abangalaleli bephika inkani, uThixo uyobanika ulaka nentukuthelo. Lokho-ke kuyisibonakaliso. Uma uNkulunkulu engasekho, umuntu ubonakala ngolaka nenhlebo. Uma uNkulunkulu engasekho kuwe, ubonakala ngolaka nenhlebo. uNkulunkulu usekushila ngasekho, ususele wena. Leyo uyithola encwadini kaJob, senizovele niyibhalile phansi abathandayo. Le akhuluma ngayo uyithola encwadini kaJob wama-24 kuyoba yivesi le-13. La uNkulunkulu mengasekho kumuntu, umbona ngolaka nentukuthelo. Siyabazi-ke bakhona. Siyabazi. Khona okhuluma nje hayi amaningi, usho nje libe linye uthi awu kodwa ungathi lokhu la ekhaya sikwazi. Ubusuyinyathela emsileni. Ubusuyinyathela emsileni. Cha, kwathiwa la ekhaya singaboshwa ukuthi athi umuntu hey wena awumfeyizonda inkosi. Asho ukuqeda nje wena uyithanda inkosi. uNkulunkulu uManazaretha nje ukuqala unyaka asizehlise. Sicela ukubuyela kuyena ngoba senzi kahle. Sicela ukubuyela kuyena endleleni esiyiphatha ngayo empilweni zethu zansuku zonke. Endleleni esenza ngayo izinto nendlela esicabanga ngayo. Sithandaze ngeqiniso uNkulunkulu khona eduze kwethu. Asimsebenzise uNkulunkulu uzoyibonakalisa. Siyeke ukufuna ukuzenzela thina izinto njengoba bengikhuze entabeni. Angazi siye sithi uma sihleli ngelinye ilanga ma umsukile umuntu bese uyabuka yonke into endlini, ubuke yonke into bese uthi hey sengisebenzile, nginokuthi naney'ngane. Kanti wenze elikhulu iphutha, awunalutho. Konke oyibona unakho akukhona okwakho. Konke oyibona unakho akukhona okwakho. Kodwa ma ulokhu uqhubekile wena uthi mina sengisebenzile ngoba ngisho umendo, ngisho umuzo nawo ukuphiwa abakini, ukuphiwa uNkulunkulu wakho. Uma usuyibala izinto zenzile abakini, uyacunuka umuntu wakini okuphele yodwa adumale. NoNkulunkulu wakho uyaqala adumale ngoba akamfuni umuntu oyidumisa yena. Uba ukubonga onakho uthi ngiyabonga uNkulunkulu ngoba ungiphile. Ngiyanibonga nina abakithi ngoba ningiphile. Ngiye ngithi uma sithanda ukwenza yonke lento esesiyenze kusuka sangena kulomuzi, uma sewusingena umoya wokuhlubuka, siyothi thina sesisebenzile. Siyosho njalo. Siyokhohlwa ukuthi sithi uShembe usebenzile futhi. Ngoba sisuke kungekho lutho namhlanje ukuthi kukhona. Akuwona umdlalo lento oyibonayo, into kaNkulunkulu. Nawe lempilo nayo uyiphiwe uyena. Khona namhlanje onayo yonke into kodwa uphefumula ngamapayipi esibhedlela. Onemali yonke emhlabeni. Uma ebona inyoni idlule ewindini afisa ukuba yiyona. Yini senomphefumulo ini. Ngakho-ke eManazaretha asinalutho ngokwasemhlabeni okuthandwa yinhliziyo zethu, kodwa sicebile ngoba sinomphefumulo. Sicebile ngoba uNkulunkulu umphefumulo wakhe usawugcinile emzimbeni yethu. Sibohlale ngaso sonke isikhathi simbonge nje. Singabalisi kuze kweqe. Ngoba nayo leyo nto yokubalisa igcina isiyisinengiso phambi kaNkulunkulu. Sikhumbule zonke izinto eziningi esizibona emhlabeni. Izinto lezi zasemhlabeni akuzona into kaNkulunkulu. Ngike ngakhuluma kulezi ikhathi ezidlule ngokuthi umuntu athathe impilo ephilwa umfowabo, udadewabo bese ifisa.
azagcine elala ephupha ukuthi uma ngingaba nokuthi asidalelwanga into efanayo sonke. Yaneliswa yilokho na ngoba ukhona okufunayo lokho na wena inkinga usukubukela phansi lokho ikhona ukhona okufunayo othi kubeke nje mhlambe ngijiya njengosibanibani wena lapho nawe ubhizi ukhomba phambili ngiye ngithi mina ngiyaneliswa yilokho engakho emhlabeni. uNkulunkulu sangisiza sengafika kuleyo zinga la engeneliswa khona. Ngiye ngixaye umuntu methi ngiyahlupheka. Thini lo muntu uthi ngiyahlupheka uchaza ukuthini? Uthi ngiyahlupheka ngoba usefuna ungitshela ngoShembe ukuthi njoba nawe uthi uShembe nje uShembe banalokhu eze ngithi hayi uyadideka. Angithi ukhuluma ngabantu mina bangipha lokhu yenela lokhu ngiyabusa njengoba angishodi ngalutho ngiyabusa. Inkinga yami inye manje ukuthi kusasa nizovuka niyigcine intando yonkulunkulu lokho nje kungihluphayo kuphela kodwa angishodi ngalutho. Angizange ngidalwe esiswini sikamame ngiyapelwe izinto ezabelwa abantu. Nokubizwa kwami angibizwanga njengoba kwabizwa abafowethu. Nendlela engihamba ayifani neyomunye akekho hamba lengihamba. Manje konke lokhu uShembe angenze ngaba yikhona kuyangenelisa. Angaze ngifise lutho. Uma kufanele ngicele wena ungithathe ngemoto yakho ngoba ifile ezami. Ngikusho ngelikhulu iqodo uzosibanibani ungisiza. Ngoba ukhona wena. Ukhona ongenayo ongazi nokuthi uzocela bahali. Manje ikuphi la enhluphe yakho? Angihlupheki. Ukuthi wena uzothatha mina ungibeke kulesa sikali eseneyasenza sokuthi uma uShembe kufuneka ube nje bese uthi nami kufuneka ngeke ngiyiphile impilo ephilwa umuntu. Nani ke makunganjalo kunina amaNazaretha nombani okhona la yeneliswa yilokho abakini noNkulunkulu wakho elishonela namhlanje kuphela. Wonke umuntu uvuka ekuseni uma ngase ngenza ukuthi bese siyagijima sonke senze njalo avuka gijima uyohlanganisa ngiye ngithi kodwa kubothi uma kushonila usuphindele endlini bese uyambonga uNkulunkulu ungakutholanga okukufunile. Uma sekushonila usuphindele endlini bese uthi uNkulunkulu ngiyabonga ngoba mina bengivuke ngifisa ukuthi nokuthi kepha wena nakho ngiphe khona. Ungafika endlini ulale nenhliziyo egobile yokuthi yazi bengithi namhlanje ngizothola ukuthi angikutholanga. Unesizathu uNkulunkulu esenze wangakunikeza namhlanje. Uyothi ungasalindela kuhle. Asifunde bakwethu kweneliswa. Ngiyakhuluma ngendaba yokuthi umuntu athi ungasebenzisi ube nosebenza. Khona abantu abasebenza iminyaka ezifike ko-65 ko-70 yini osayisebenzela? Ingane usefayile isebenza udede wena. Uma kushaya iminyaka yempesheni uhulumeni uneminyaka emibili yempesheni. Uma usuhola impesheni sekufanele weneliswe yiyona uyohlala ekhaya. Uma ungenza umsebenzi akube umsebenzi wezandla hayi ukuthi usaqashwa belungu ngoba unikwa impesheni nje ngoba akusafanele uqashwa belungu. Umthola umuntu uhola impesheni ngapha uyasuka usafuna ukuqashwa futhi. Ikhona iqiniso lapho. Wena yakhe imisebenzi yakho yezandla manje uyihlalile ekhaya uthathe le mali oyitholayo oyinikwa uhulumeni ucabanga ukuthi yini engingayenza uma usathanda ukuba nemali ufune wenze leyo nto. Inhliziyo yemali ungabi lokho engizama ukukusho. Inhliziyo yemali ayingalingi kuthina amaNazaretha asiyishiyele ey'nganeni. Uyabona njengoba bekhula nje basenamaphupho. Thina njengoba iminyaka ilokhu iqhubeka nje akuncipha amaphupho emali. Kwanda indaba kaNkulunkulu empilweni zethu. Akuncipha amaphupho okuba nemali. Ngoba ugcina usuyisigqila ungasakwazi nokulala ebusuku. Inkosi uma ivumile siyobuye siyiqhube le ndaba. KaShembe indaba ayikaze iphele. Iminyaka njengoba iyikhulu nje ne15 leli bandla likhona hayi ukuthi kukhulunywa. Kuthi indaba kaShembe.
khona indaba kaNkulunkulu wasekuphakameni ukuthi wathi endaweni ethile wamisa ukuthi endaweni ethile wamisa ukuthi ihlala intsha njalo asizakhi isiqhamuke nezintsha ihlala intsha njalo ungakhohlwa nje ekuqaleni ukukhumbula ukuthi uNkulunkulu methu umushele wamthuma ukuthi akayobuyisela isizwe sakhe ey'ndleleni abamisela zona ukuthi bayohamba ngazo baphume ey'ndleleni zabezizwe. Namanje sekufuneka sisukumeke thina njengamaNazaretha sibuyisele abantu abamnyama endaweni ebafanele ukuze kuphele impilo. Ngoba le nto abayijakayo abantu bakithi ngeshwa ngeke bayithole. Leyo kuthiwa inkululeko leyo abayijakayo ngeke bayithole. Iqala kwenkululeko yomuntu umesaba uzuyithola inkululeko bogcina imithetho eyisho. Noma imuphi umthetho wakhiwe emhlabeni uma uphambana nemithetho kaNkulunkulu eyishumi ungawugcina. uNkulunkulu anikhumbule emaNazaretha unimemile nonke njengoba nilapha uyena owaziyo ukuthi unimeme kanjani kodwa ungenile ey'nhliziyweni zenu nonke nafisa ukuba kule ndawo. Sengathi isizathu esidala ukuthi animeme isona futhi angaqhubeka naso kunina anilondoloze. Inhlupheko noma zikhona enibhekene nazo iy'ngqinamba ey'mpilweni zenu kodwa uNkulunkulu anikhumbule. Anenze ithemba lenu lingapheli kuyena, anenze ithemba lenu likhule likuthanda uNazaretha. Ngoba uma uthanda uNazaretha uthanda impilo engcwele kaNkulunkulu niyithande iyona nto kuphela esinayo emhlabeni kaNkulunkulu konke okunye into yasemhlabeni. Uma sihamba la sihamba nawo le nkonzo. uNkulunkulu enze noma sekunzima kanjani emaNazaretha ningahlubuki futhi ningazoni. Washo njalo uShembe ningazoni futhi ningoniki. Baningi abebefisa ezweni lonke jikelele ukuthi lo nyaka bazawenza besaphila. Baningi abebeney'nhlelo zokuthi nabo njengoba kuJanuwari bazobe benza ukuthi kepha abazange babe nakho ukuqonda ukuthi kanti uNkulunkulu beseyinqamulile iy'thunzi zabo. Asiyibuzeke thina sasigcinile namhlanje ukuthi ngabe yini afuna simenzele. Ngoba kukhona isizathu edatha asibeke emhlabeni. Ake siyibuze ngamunye ngamunye ukuthi kambe yini uNkulunkulu angabe ufuna ngimenzele yona kulobu buNazaretha. Ngoba naye uNkulunkulu asishiye naye emhlabeni wasishiya nobuNazaretha ushiya. Sikuphathisa kwey'khali zamantombi. Njengamanje igama likaShembe kubanjelelwa ngalo odakeni kanjalo nobuNazaretha kubanjelelwa ngalo odakeni. Kodwa owami umthandazo ukuthi phakathi kwenu akavusa abazawuba neqiniso bame egameni lakho Shembe. Ungacabangi ukuthi uzawuthandwa abantu bazokuzona. Kodwa kufanele wena uma bekuzona ujabule ngento eyodwa ngokuthi ekugcineni ngothi uma ngihambe emhlabeni ngiyofika kuShembe ngithi nakho mina engakwenza. Ungahambi ungenzanga lutho bese fike ekubuza ukuthi sibanibani ngesikhathi emhlabeni kunje wenza. Ngoba ngiyazi sonke kunzima. Impendulo elula ngeke ukuthi uma ngithi ngenza lento abantu bazongizona. Uma ngithi ngenza lento abantu bazokhuluma. Abanalo izwi labantu. Abanalutho. uNkulunkulu akasiphi isibindi siqine kule ndlela. Senze okungaphezulu kwalokho asenzise khona ngonyaka odlule. Bese simcela ukuthi ekugcineni inkokhela iqede. Oshembe abaningi abachithe. Nathi uma singafanele asichithe. Nathi uma singenzi kahle uNkulunkulu asichithe manje. Ngoba sihamba indlela esindayo. Sihamba indlela esindayo kakhulu. Umuntu owayekwazi ukuyichaza babili kwakuwumqalo wayo le ndlela nenkosi ilanga. uNkulunkulu wayibambulele babekwazi ukuyichaza. Thina silokhu sazama lokubamba emhlabeni lokhu sazama. Bese wakhipha nalabantu abambethe ingubo emhlophe kodwa bangasamthandi uShembe bakhiphe phakathi kwethu. Ngoba izitha zikaShembe
namhlanje azikho ngaphandle, zilapha phakathi kwethu. Zimbethe ingubo emhlophe. Sinamandla-ke isitha mase singaphakathi. Njengoba sihleli lana nje, bakhona ababili bathathu, yonke lento esiyenzayo abangayiboni. Kodwa bezile ngoba bayasaba ukuthethiswa yihlobo obani. Kodwa bangasayiboni lento. Ukuqansa kwendlela, isiZulu sisho njalo. Ukuqansa kwendlela akusho ukuthi ngeke uphumelele. Ukuqansa kwendlela oyihambayo ungadideki. Akukhona okukhathazayo uma uyihambile. Uyazi ukhathazwa yini endleleni uma uyihamba? Awukhathazwa ukuthi yinde kangakanani, inyukela kangakanani. Ukhathazwa amatshe aseyicathulweni. Iwona akuhlabayo. Bese uyabona ngofika nini lapha umulikhiphe uzothamba futhi kungenelile. Ukhathazwa yiwona. Nathi-ke kule ndlela sibona ngathi kunzima nje. La kuthina lawo matshe yini izono zethu. Izono zethu ezenza ukuthi uNkulunkulu kaShembe singamkhosi. Ibuzile sisentabeni. Ngathi akukwazi maNazaretha sibaningi kangaka sifike sihlale kuleya ndawo. Kodwa uNkulunkulu singamkhosi. Kudalwa yini? Namanje nje umhlangano uvalwa nje sesihlalile inyanga yonke lento esihleli nabo. Kwenzeke kanjani uNkulunkulu singamkhosi? Khona nokukodwa-ke nje. uNkulunkulu akahluleki ukuyiveza kwabafanele. Kufuneka siyibuze ukuthi besihleli ngayo yini indlela. Okwathiwa siyawuhlala ngayo kulo muzi uma kuJulayi, siyawuhlala ngayo uma kuJanuwari. Siyibuze ukuthi entabeni sinyathele ngayo yini indlela. Ngoba uNkulunkulu yonke le ncithakalo ngabe kade ayiqede. Kodwa ufuna abazawuphakamisa isandla bathi thuma thina Nkosi. Bese basebenzisa. Asiyibuzeke eMnazaretha ukuthi njengoba sesizawuphindela emakhaya siphindele eyindlini zethu umhlangano uvalwa namhlanje. uNkulunkulu usizwile. Uma engazizwanga kube yini imbangela ngoba ube khona phakathi kwethu. Iy'nkinga zethu uyimukelile yini. Uma kungashintshi lutho empilweni yakho akusho ukuthi uNkulunkulu ohlulekayo wena ohlulekayo. Wena shintsha ukuhamba kwakho. Shintsha indlela onyathela ngayo. Uma inkosi ithandile ngoba konke sikuphiwa yiyona. Uma inkosi ithandile silungiselela ukuya emampondweni. Asiyikhetheli ukuthi siyaphi. Washiya uShembe esilobele wasimisela. Uma ethandile silungiselela ukuya emampondweni. Umuzi uhleli wodwa khona. Kufanele ngalela sonto lesibili singakhululeki kakhulu emakhaya. Kufuneka ngesonto lesibili siqala ukuthi siyohlanza umuzi emampondweni. Njengoba siye emakhaya siye kuyophumula. Kuyoba yisonto elilodwa nje lesiya kulona. Ngalela sekufuneka kuqale kungene engqondweni zethu ukuthi asiqale silungiselele uhambo lwaNkulunkulu. Umoya kaNkulunkulu angathi ungehlela kuthina amaNazaretha. Okukhulu kakhulu asipho kuyisono. Entabeni inhlangakazi kufanele ngabe sesiyenzile inhlambuluko. Yokuthi ngomnye unyaka kwathi kuhleliwe khona kwafika abanye bafike bahlasela ukuthi kwalimala abantu uma bengekho wafa. Bafa abantu. Oyedwa wafa. Oh. Hayi akonakele iyona impilo yethu leyo. Ubuye siphambane ngezinto mase zindala konakele. Uqinisile nokhuzwa. Angiqondiye lapho ukuthi siyavumelana la ngiqonde khona ukuthi uma sihamba le ndlela kaNkulunkulu wasekuphakameni yokukholwa kufanele ngabe leyo nhlambuluko ibandla seliyenzi. Ukuthi kwaba abanye abakwenza icala salethwala sonke thina amaNazaretha. Ngoba enye into okufuneka siyazi leyo ukuthi kona obani icala silithwala sonke. Kumele kufanele ngabe sesihlanganile saye entabeni sayoshweleza kuNkulunkulu sigeze sivalwe leso senzo.
Kufanele ngabe umuzi wasephakameni sesijile sayogeza. Impe sayisusa laphana, umsinde sawususa egcekeni. Kufanele ngabe sesihlanganile njengabantu abayisolayo saya khona safike sawulungisa lowo monakalo ngoba umile phezulu. Singacikoza senzeni lelo kuqala limile phezulu kwamaNazaretha ngoba umnikazi wenu uthi nize ningabi kuyamusa sephakameni. Uthi ningali kubona ngoba ingilosi yethu mifika nilwa iyo. Akukhathalekile ukuthi wena olwayo ubani othi unjani ubani onjani. Uma nike nalo nakulo muzi nize ningali. Noma sekwenze njani ningali phakathi komuzi kaNkulunkulu. Kodwa sina lelo cala amaNazaretha engazi ukuthi siyolihlawula nini kwenze. Ngoba abakwenza baboshile. Balinde thina sisemhlabeni ukuthi sisukume sibacelele impethelelo. uNkulunkulu akasiphi ukuqonda ngalento esiyiyona nokujula nokusehlisa nokuyithoba atshale umoya ukubuyisana kuthina nokuzwana lo moya uqala uvunguzela ngaphakathi kuthina ningahlali ngokungezwani ungabi khona ukubukelana phansi nithandane ngoba manithandana amaNazaretha nizothanda ushela uma ningathandane efika phakathi kwenu uyadumala ngisho kuthiwa benilethele noma isiphi isibusiso kodwa uma efika phakathi kwenu kunokukhuluma okungekuhle uyadumala ngokwemfundiso kwaShembe nokolwazi lwethu asipha lona wasishiya nalo emhlabeni sithi namhlanje umhlangano uyavalwa sibuyela endlini asazi-ke noma ezulwini kunjalo yini kodwa ke thina sizokwenza lokho asifundisa khona emhlabeni bese sicela ukuthi nasezulwini kube njalo ngoba njengoba silapha nje kunebandla elikhulu lamaNazaretha lasezulwini phakathi kwethu ebelizodumisa kanye nathi lo khokho bethu nobabamkhulu bethu nodadewethu no-anti bethu asebahambe emhlabeni bebe kanye nathi lokhu singenile kulomuzi ngoba yikho into nasezulwini eyenziwayo bekuyilo mhlangano kaNkulunkulu obuwenziwa ingakho ngithi-ke ngokwethu emhlabeni sesicela ukubuyisela kuyena sicele nebandla elikhulu lamaNazaretha elihleli noShembe ezulwini sicela ukuthi nakubona kube njalo bese kuthi lapho esingenzanga kahle khona ngokuntwana nobuthaka bethu nezono zethu uNkulunkulu anithethelele akhumbule into eyodwa enhliziyweni zenu uthando mnandi nehlulwa yikona ukwenza lolo thanda likhulise abantwana bephindele ey'koleni njengoba seyivuliwe mhlawumbe abalondolozele iy'nsuku zonke zokwehla kwenyuka bephuma emakhaya bey'koleni beze bebuya uNkulunkulu kaShembe abalondoloze abanayo imisebenzi phakathi kwethu abakhulise kuleyo msebenzi abangenayo imisebenzi abaphi imisebenzi uNkulunkulu konke okuhle anehlisele khona isona siqede phakathi kwenu usho njalo inkosi yamakhosi ithi uma kukhona okungalungile phakathi kwalo muzi ishe kuphakameni kuyohamba kuhamba uShembe akuqede nami ngisho njalo namhlanje ngithi akaphinde lawo mazwi uma kukhona okungalungile la phakathi kwethu uyazi ngiyacela ukuthi ngelinye ilanga kuqede phakathi sithandane sibambisane sibuhloniphe ubuNazaretha uNkulunkulu uyosikhumbula masenze njalo kube isihlabelelo